Igama kuPastor ngitshelile Freak sikhuluma ngodaba la olu-complex kakhulu udaba lokulahleka kwengane ephupheni lokuphupha ingane yakhe ilahleka. Kuyidaba olu-complex. Lo daba sithatha laphana-ke kuSiphamandla wakaNgcobo. Uthi sawubona Pastor ngicela ukubuza la ukuthi kusho ukuthi umpuphu uphethe ingane yakho uya nayo ekhaya kini. Mangabe sewufike nayo ekhaya idlali maqeda inyamalala ifune kuze kuhle. So baningi abantu abangibuze ngalolu phupho leli bebuza ingane kulahlekelwa ingane ngendlela ehlukahlukene. Iphupho leli vele eli-complex, iphupho leli eliyindida. Kodwa-ke sithe asenze la izinto zibe inhlanu sizosibheka kulona udaba lokuthinta kwengane elahlekayo. Number 1, inamba isemse kuphela ku-985 ntambama uma ungumlandeli wechannel. Uma ungayena umlandeli wale channel inamba ungayisebenzisi ngiyanxusa noma ubumntwana ubumncane ngiyacela ungayisebenzisi. So 985 ntambama hayi ku WhatsApp kuma calls kuphela, not WhatsApp calls. So number 1, uma uphupha ingane yakho kuwuphawu lubi uma ilahleka. Lusho ukuthi ngenzeka izolahleka ngoba uyiqaphile noma uyinakile ngendlela efanele. So kuyenzeka umunye umuntu aphuphe into ezokwenzeka esikhathini esizayo. Uyabona? Yenzeke kuze njengoba uyibonile futhi. 2, ngokwesintu uma uphupha ingane yakho kuwuphawu lubi uma ilahleka. Lo ngasho ukuthi ngenzeka lengane ibangwa izidalwa iphali kombango futhi ngenzeka igcine ihambe ishupha noma ihambe ibanjwa into ukugula. Noma umunye angayibeka kanje ngathi kuyenzeka lengane lento ikhombo lengane iyumngane embethwe imimoya. Le mimoya engalungisiwe kahle efanele besiyalungisa ihlale kahle. Yabona? Kuthi lengane nayibe nozinzo. Yabona izinto zayo zisinze ingagcini ihamba ngokuhluphe ngoba kwesikhathi. Number 3, kuyenzeka futhi uma uphupha la ingane yakho kuba uphawu olubi uma ilahleka. Osekelisho ukuthi kumele uqaphele ngoba ungenzeka uzolahlekelwa into ebalulekile, into eyigugu, into ekhonzile. Kuyenzeka ulahlekelwe ingane kanti kunento enye eyigugu noma ebalulekile kuwe ezokulahlekela ezokuphunyuka. Kulethuba elihle ezokulahlekelwa, kunomklamo ongahle ulahleka. Asifale sithi number 4, kwesinye isikhathi kuyenzeka uma uphupha ingane kuba uphawu olubi futhi uma ilahleka osuke likhomba le mpilo ukuthi kumele ukhuleke ngamandla noma-ke ujule ekukhulekeni ngoba kuyenzeka lento ithola ukuthi ikhombe ukunyonyoba kwento eyusifo, kwento ewukufa esuke ifuna ukutshontsha ingane ungaselele wena, ikakhulukazi mangule ingane egulayo esuke igule ebanjwe ukugula. Amahubo 116 verse 15, 116 verse 15 kuyigugu-ke behleli kaJehova ukufa kwabangcwele bakhe. Number 5, uma uphupha ingane kuba uphawu lobu uma ilahleka ngoba kwabanye abantu lento iyayikhomba imizamo yabathakathi yokulokhu beyithwebula lengane, lokhu beyithwebula lengane besibonakala ngathi umntwana ulahleka kanti kunalento eyizigadlo phezu komntwana lokhu ziphushwa zisetshenziswa ukuthi lengane ithwebuleke. Yabona? So siyabonga kakhulu besibhala udaba complex kakhulu lokulahleka kwengane. Siyabonga kakhulu, siyathemba ukuthi sikushilo kuyayenza isense kuzokusiza uma ukuthi sishilo ukuchaza ngale kwethu bakhona amanye ama-channel ngawavakashela. Ungangithuki ngoba abanye abantu bayangena la ethi wena ukwazi ukuchaza ngaze ukuthi angasathi ngikwazi ukuchaza mina, angikase ngaklema lokho. So stay blessed. Kuleka kuyo Jesu.